Lesi sisebenzi sasemtholampilo oseParkhurst kubikwa ukuthi besithengisa lezi zitifiketi eziwumgunyathi zemphumela yeCOVID-19 ngemali engama500 amarandi. Lowo odinga lesi certificate kuthiwa ubethumela nje umlayezo ku WhatsApp bese kungena ucingo yena bese ethumela imininingwane yakhe nge-email. Emva kwalokho bahlangane endaweni ethize beshintshisane ngemali bese kukhishwa lesi certificate. Yeah, but that thing not sibonana because mina ngafuna nje ukuthi ngisendele ama details wakho azovela kule certificate, and then after that ngiyayenza, and then after that ngiya-emaila kuwe email, then you print it out and then uhamba nayo for again. Umsolwa ugcine ezivumela ngokwakhe ukuthi empeleni besingekho nesidingo sokuthi uze uhlangane naye ubuso nobuso, ubekusendela nange-email lesi certificate. Umsolwa kubikwa ukuthi ubesebenzisa uhlelo likahulumeni ukwenza lokhu nobelithumela imlayezo kumakhasimende akhe eqinisekisa imphumela yokuthi abanalo leli gciwane. Okwamanje akacaci ukuthi ingabe ubesebenza yedwa yini kulomkhonyovu, zingakhi itifiketi azikhiphile nokuthi ke ingabe lokhu kuliphazamise kanjani uhlelo likahulumeni lokulawula ukusabalala kwaleli gciwane. So far the information that we have, because we received a complaint last week, we only know of 3 certificates. 2 were from the complainant. Idolobha iGoli lithi ngokophenyo asebelwenzile kucacile ukuthi lo msolwa ubengasebenzi yedwa, bakhona nabanye abasazoboshwa. We want to send a message to our staff that please don't get involved in such activities. It compromises the whole country. Umsolwa ulindeleke ukuthi avele enkantolo yemantshi yaseBoyizeni namhlanje ngecala lenkohlakalo.